Siqhubeka nazo iy'nhlobo zama-extraterrestrial beings ezikhona la emhlabeni nokuthi zinamthelela muni kuthina sabantu siphila namhlanje. Sibheka-ke namhlanje ama-nomos. Unomo mangabe yedwa ubunye, nomos ubuningi. Kuthiwa-ke ngomhla ka-23 ku-April ngo-1994 nibhizi niyavota nje nina nixakwe uhulumeni wobandlululo nokufika kwenkululeko. Ngomhla ka-23-ke izinkanyezi uSirius A kanye noSirius B bahlangana-ke ba-criss-cross-ke enye phambi kwenye okwenzeka njalo emva kweminyaka ewu-9,000. La mandla-ke okungama-energies eza la kulo planet Earth ukuzovuselela-ke ama-Dogon. Obani-ke ama-Dogon? Ama-Dogon olunye-ke lwey'nhlanga ezihlala laphaya eMali. Kuthiwa-ke lelu hlanga luthola-ke leli gama lama-Dogon lalunikezwa ama-Dogri beings nabo abeza besuka from i-Sirius star. Ama-Dogons-ke kulokhu kwathi inhlo ibona abaqopha-ke umlando-ke we-Sirius bese benikezwa lobu buhlakani ama-nomos kudala, kusukela kudala. Unomo oyedwa njengoba bese ngishilo, nomos kube abaningi, okay? Ama-nomos-ke kuthiwa-ke ama-amphibious creatures wena owabona ixoxo njengoba sibabona ey'thombeni. Bawolunye kuhlobo lwama-reptilian. Khumbula ama-reptilian ahlukene kaningi, ahlukahlukene, amanye asehlangene nabantu, amanye kuseyiwo ngqo, amanye asehlangene namanye ama-species. So ungadideki mangabe sikhuluma ngokuthi bawolunye uhlobo lama-reptilian, alukho lodwa uhlobo lama-reptilian. Leli gama-ke elithi nomos lisho ukuthi bona bawomaster-ke nje bamanzi, baphethe nje into yonke ephathelene namanzi. Babizwa-ke ngabaqaphi-ke balelizwe esiphila kuwo-ke. Ama-nomos ahlala emanzini. Ama-Dogons-ke wona aqopha-ke ukufika kwamanomo la kuplanethi yethu babize lolo suku njengosuku lwenhlanzi. Ama-nomos-ke afika la ngomkhumbi. Lo mkhumbi walenda northeast of i-Dogon country nokuyila esithi khona kuseGibhithe manje kanye nase-Middle East. Ama-nomos-ke aqapha-ke le universe. Ubaba wawo yonke-ke umankind babaqaphi noma abagadile-ke baphathelene nawo. Uyabona lokho esikubiza ngama-spiritual principles, umthetho wendalo. Kuyibona-ke abaqaphe lowo mthetho wendalo. Baphinde bebe abasinikeza imvula ngoba siyabazi ukuthi ba-omaster-ke bamanzi. Akusiwona wonke-ke ama-nomos eza la emhlabeni oku-Earth. Kuthiwa kukhona unomo okuyena owahlala le esibhakabhakeni kumkhathilibe. Wahlala no-Ama. Yena-ke kuthiwa-ke uyivika yakhe. Uzibonakalisa-ke kuthingo lenkosazane. Njengoba sithi nje uthingo lwenkosazane kuyiphathi kaNomo. Uyi-guardian-ke yawo wonke lama-spiritual principles akhona njengoba siphila sonke thina nazo zonke ezinye iy'dalwa ey'philayo y'lawulwa ilo mthetho wendalo ngokwezenzo zethu. Njalo emva kweminyaka ewu-60-ke ama-Dogon tribe eMali abamba kumcimbi obizwa nge-Sigu okuwona-ke ozovuselela noma urenovate umhlaba. Ama-Dogons-ke ayaqonda kakhulu ngezinkanyezi ngokujulile. Bakwazi nanokuthi lokhu ungakaqoshwa ndawo, ungakaqoshwa ngisho ama-European scholars baqopha konke ukuthi umhlaba uhamba uzungeze ilanga. Bahlezi-ke bexhumene ney'nhlobo ezithize zama-reptilian. Le reptilian ebizwa ngoNomo ngenxa yamandla akhe okwazi ukuthi axhumane nabantu ngokukhuluma ngokwengqondo, aphinde ekwazi ukuthi adominate umuntu emqondweni wakho, kusho ukuthi ukufaka imibono nama-ideas bese wena wenza lokhu akafuna ukuthi akwenze, kulawula ngokufaka imibono emqondweni wakho nokuthi-ke bakwazi ukuzihambela beye phezulu-ke kumkhathilibe-ke. Ama-Dogons-ke amaqaba kodwa ajulile ngokobuciko nobuchwepheshe.